Umphakathi namaphoyisa basebenzisa izinto ezehlukene ukudonsa ozamazama abavalelekile emgodini, okubalwa kukho nentambo ende ngebanga elingamakhilomitha 2. Namhlanje ungqongqoshe wamaphoyisa unqume ukuzozibonela ngawakhe le nkinga yaseStilfontein. Kodwa-ke izakhamuzi zithi ukufika kwakhe akusizanga ngalutho. Ayikho into ayithethileyo, ivele wajonga nethi amapolisa, ugqa waphuma. Emva kokuvakashela emgodini, ungqongqoshe ube esebamba inguyazana nezakhamuzi. Izakhamuzi zikholwa ukuthi uhulumeni ikhona imizamo engcono angayenza ukukhipha laba bantu. We believe ukuthi this government le yabantu cannot say ayinayo i-capacity eyoba masifumane a better way or enhancement, because this is a mining area. There must be experts in this area. Uhulumeni uthi usuzame konke okusemandleni ukuxazulula lenkinga. Okukhona kukho ukuthola ongoti abahlenga ezimayini abavumile ukuba yingxenye yemizamo yakhe. Uthi osekusele ukuthi izakhamuzi zisho ukuthi yini enye okumele ayenze uma ziphikisana nokuthi kunqanyulwe ukuthunyelwa kokudla nolunye usizo phansi emgodini. Iyiphi le alternative eningezinayo nina nithi asize nayo thina? Ngoba thina siyayibeka izinto phezu kwetafula zonke, sesizenzile, sibophile abanye bakuma-cells, abanye basendwe emakhaya and so on. Siza nazo thina izinto, siyayibeka. Yiphi le yena ningayibeki? Uma ningayithandi lento yoku-cut-a i-supply, please put i-alternative on the table. Lithi kunalento, minister, nansi into engenziwa. Ungqongqoshe uthi okumqoka ukuthi baphume bephephile laba bantu. Uthi ukusebenzisa intambo yokubadonsa phansi emgodini kuyingozi. Leya nto eyenzeka lapha i-dangerous kakhulu, ingozi ongakaze uyibone, ngoba le mgodi la ihamba ifike ku-2500 meters. Ukuthi asifune umuntu ozoshona lapha ezansi, sifuna bakhuphuke ngokushesha. Bangu-1187 abamba igolide ngokungemthetho asebekwazile ukuthi bakhishwe ngentambo lapha ngosizo lomphakathi. Kubo kubalwa noyedwa ophume eseshonile. To date ba-1187 ngokubala kwethu, including abantu abathathu abaphume nje ey'nsukwini.